Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. I'll succeed in for it. Ayivuke inyanga ayisebenza abantu abasebenza bona boxasana bona emakhosini amakhulu zona zonke indlona anyalo bogoga abakhulu banyalo bokhosa amakhulu siyathokoza sibona thokozani ke bogogo thokoze bomkhulu thokoze ishintshana sokuhamba fulafula emsamadoda sileke ndoda endala kusileke mkhonto kwaza amashinga kusileke gogo kusileke thokoze kukhulu iyathokozisa ke madoda amadala kuthi sovuka sisebenze sovuka sibiza abantu silethe umsebenzi abantu bakhanyelwe bafunelwe inhlanhla abantu basinda silapha abantu ndoda endala abasinda abantu kusileke kunyana ehlisi sileke nina bomngoma sileke naboceke sileke nabophala kuziphona nophala amaprincess yangithokozela ke abantu abadala ngithokozela ishintshana zomoya nina bomavula kufanele bemsela amadoda ngiyathokoza ke bakhosa kakhulu nina bakomthembu nina bakomvilasi nina bakoqhudeni nina bakonyandeni sile nanyalo ke bagogo sile thokozani yabo akomasapula ngonyesa abanele kulanga masambo baphathi bempande sekusile madoda sithe sikhulumile abantu basize sathi siphilisa abantu abaqhathile nabantu abahluphekile sesileke mathapha sesileke thokoze izinto engiyakhulekela bogogo ngiyanikhulekela bomkhulu ngiyanikhulekela ishintshana zomama flat value zabadoda seso sebenza ubusuku nemini sathi sosebenza madoda yanimemezela ke madoda amakhulu endlela senzansi makhosi amakhulu yamemeza makumba manomhlaba sithongele ehlele emhlophe ngobongelwane mathamba amakhulu mathamba asiza abantu mathamba abantu aphilisa abantu akhuluma izwi sekusileke nina mafuza kuphela sileke bathonga amakhulu sileke nina bomthembu sileke nabomvilasi bini sontamba goqa amadlela amafana kuyathokozela bogogo ngesimo mathonga Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu igama lami ngu-MC Pholobaso Andile wakangcobo namhlanje sila intabeni zako Adams Mission emzini ke umuhle onezotha nenhlonipho nobuningi obukhulu bemphefumulo kusukela einkukwini zezimbuzini izinkomo abantu abakhona nabangaphandle njengoba nami ngasiwa lana nje ngifana nabantu kabaningi abezala bezothola usizo usuku nosuku ngibona ke namathwasa gogo abhizi ngenye indlela ungafunga ukuthi apheka ishebo esinzima kufika umapholoba namhlanje sakubingelela kakhulu ke Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele mhlawumbe uphesha kwezilwandle sikulethela lolu hlelo oluhle kakhulu sikwamakhosi mngoma enmazi ngodlozi labadala gogo asikubingelele sikwamukele phangi kwamakhwanta amakho okukhomba ukuthi inyanga engafake nengaqamba amanga phezulu esicongweni esitezi sakho njengenyanga engaqamba amanga abantu bayabuka nje ukuthi hayi konke osuku kusho kwaSiyaviva TV1 kusuke kukhona ngale kokuchoma uphoqelelwe yithi ukuthi likhuluma iqiniso ukuthi lento yenhlanhlo iphethe ngoba iyasebenza nakuwena thokoza ngiyanibingelela kakhulu umhlaba wonke amagumba amane omhlaba kulona lonke izwe nje libukele uSiyaviva TV libingelela umakhosi umngoma
kusendaweni yase Adams ke la ngikhona nala ngisebenzela khona. Ngiyabingelela bonke ababukeli, ngiyababingelela bonke abathandi bakaSiyaviva. Ngibingelele nawo ubaba Mapholoba. uNkulunkulu ambusise ngokungena kwakhe nje kuleli khaya. Ngiyanithanda kakhulu nonke umhlaba wonke magumbamane uDlozilabadala lo nibingelelayo. Amen. Dlozilabadala, ake sikhulume ukuphefumula inhlanhla nakuthini uqobo njoba sesifike la. Kusho ukuthini ukunyathela komuntu kulamagceke ngoba abanye bathi Mapholoba ngamboniswa lo mama ebusuku. Ngase ngitshenwa ngaxoxelwa kabanzi ngaye ukuthi mangihamba ngizohamba kanjani, i-direction angiyibuzanga ndawo, especially abantu abafunda isikole la ekhaya ngikhuluma ngamathwasa. Bathi ke ukuphila kwabo baqala ukubona benyathela manje bedliswa impande yala ekhaya. Kusho ukuthini ukunyathela nje kulamagceke? Noma ngeke kuthi umuntu akumela ituse kodwa abanye umuntu kangene nje ezohlola phela engalashwanga kodwa atholakala baba Mapholoba ukuthi ufike wathola into abekade efuna maqede kwenzeka into ekade ingenzeki. Kodwa mangibheka awukho umuthi engisuke ngimnikeze wona, kusuke ukuthi ungenile nje ekhaya ngize ngilithathe ikhaya njengekhaya lesibusiso noma elithandwe kakhulu uNkulunkulu ukuthi umuntu ogcoba unyawo athi ngasinda noma athi ngaphila ngokungena kwami ekhaya. Ngiye ngibabona abanye ke ngokungena kwabo besinda kodwa nami ngiye ngazi ukuthi umlingo uthini obasindisayo ngokungena kwekhaya. Kodwa likhaya nje labantu bonke abayintandane abahluphekile abadinga usizo abadinga ukwelashwa, likhaya elivulelekile. Ake sikhulume ngalento ukuthi izangoma eziningi ayigani futhi ayishadi. Wena kuza kanjani ukwazi ukukumanage kokubili lokhu futhi ukwazi ukwenzisisa uphinde futhi ungakhohlwa kuba unkosikazi independent ngoba abanye abantu bathi sishadela ukuthi ubani bana sibhekelele. Kuyaye kube nomusa kaNkulunkulu nomusa walo idlozi. Nama lingiqalisanga emshadweni lingidonsisile ukuthi linginike umshado kwaze kwafika la selivuma khona ukuthi linginikeze umendo kahle lingishadisa. So kube isibusiso isikhathi esiningi ngempela isangoma asibe nayo umyeni. Angazi ukuthi le nto yasebungomeni ngingathi baba Mapholoba isuku yenziwa yini ukuthi uncisheke injabulo kodwa ke kona ekugcineni Wayikhona injabulo la emshadweni. Injabulo phela ibakhona masinobaba nje siyajabula kodwa uNkulunkulu uyangibusisa nje wanginikeza umkhwenyana alright oyisekayo into engiyona futhi naye oyilento engiyona. So if naye kungena umuntu wesifazane esigodlweni angibheki ukuthi wangena nomuntu wesifazane isikhathi esingango 1 hour. Naye mangingena esigodlweni ngingene nobaba ehamba emoto enhle egcekeni ngingena naye esigodlweni akabheki ukuthi hawo wangena nomuntu esigodlweni isikhathi esingako wesilisa. Cha, uyazi ukuthi ipart of umsebenzi uNkulunkulu nedloze ukusinikeze kona. Kona ungibusisile isikhathi esiningi kodwa abantu besifazane nabo abesilisa abangenwe yithongo abavamisile ukuthi babe nabo abakhwenyana. Gogo solokhu waqala ukuthwasisa usakhumbula ukuthi unamathwasa amangaki? Ayish ngisakhumbula. Acha ngisakhumbula ongangokuba Thangi ke kwafika umntwana engamthwasisa but bengingasamboni. Wase Eastern Cape bengasamboni sengile ngimbona lo mfana ngimazelaphi ngimazelaphi uthi nekhokho ungangiguleli wena ngathi ngibahle impande la ekhaya. So abanye ayicha angisazi ngempela ukuthi ngizothi sengathwasisa abaningi kakhulu abantu abadlule kulezandla zami bathola impande yala ekhaya kaMngoma. Ningizimu Afrika hleli nodokotela uDlozilabadala. Udokotela ke uDlozilabadala usebenzela la eAdams Mission. Istop nje ise posini kwamcineka besobuza ke zangomeni noma ke lapha kunamathwasa khona amaningi bazokuyalela kwaMngoma. Ngiyafisa ukuthi dokotela sike sikhulume ngento ethinta ibusiness. La emva kwami ngiyabona ukuthi namhlanje usuku lokusebenza is during the week but kunama quantum amile angasebenzi engashiyo ukuthi adinga umechanic afile kanjani kuthiwa nje athe ukuphaka namhlanje. Isho ukuthini lento?
ingakanani lento oqinisekisa kubantu ukuthi bengayithola la kuwena ofuna ukuba nama quantum ofuna ukuthola ama tender ofuna ukuba nebusiness lokudayisa uoyela noma amalahle ofuna ukuthi ebe manager abe umphathi ofuna ukuba ifinancial what umuntu ofuna nje ukuthi ebe around into ezithinta imali eza kuye necontrol yena ungathini kuyena acha amakhonqala mina amile nje hayi kabi inkinga noma ngayimela kuphela isonto isuke ingekho inkinga isikhathi esiningi akukho kungijaha ngala ngemva kwami mase besebenzile kwesikhathi bayashesha ukusebenza laba abasebenzele eduzane okay so aba around la kumina abanye bakude abakhona ukuthi bavakashe njalo ekhaya and bayashintshana kufuneka makubuye laba kuphinde kubuya abanye ngalela langa phinde kubhuka abanye baphumule phinde kubuya abanye ngoba angeke ikhona kuma zonke egcekeni uyibhodwe noma umama wabantu abaningi abaxosha ikati eziko ngenxa ukuthi baqashwe la ekhaya kakhulu no driver nje squad maku December suke ngibakhiphile ngibenzela amaphathi ukuthi bakhuthazeke ngibapha mhlambe amabonus ukuthi sisebenze kahle unyaka wonke ngiphinde ngibabhekelele futhi ukuthi bafuna ukulobola amakhosikazi ngikholelwa ukuthi umuntu angisebenzele ngibe right yena angabi nankosikazi angabi namusi sakhisana nabo nje ukuthi nezakhe ingana ilale idlile futhi akuthokozela ukuthi uyashayela angayitshela ukuthi akekho kumlungu kubantu abafisa ukuba right empilweni cha awukho umlingo kodwa kona ngifuna ukusho ukuthi kuyenzeka ngoba nami nakho ngumuntu wesifazane kwenzekile ukuthi lezi imoto ezicelela igcekeni zibe ngezami ngibe ngumuntu wesifazane ngiphinde nami ngiqhamuke ngihlonishwe kuthiwa nayi owner yemoto nayi owner sesithola abanye nje bavalile ebhusha bayayiphekela la ngaphakathi emakhishini so akukho la kuthiwa khona angeni khona kodwa kubalekile ukuthi umuntu awuthanda umuthi ngoba ngeke ukuthi kuzokwehlimana yehlela abasezulwini kuphela engazi ukuthi yadilika kanjani kodwa thina kumele sisebenze kanzima and sikukhuthalele ukusebenzela ingane zethu siphinde futhi siukhuthalela umuthi ukuthi kuvuleke la kusuke kuvaleke khona ngoba abanye basuke benayo inhlanhla yokuzala kodwa bese bekhathala emqondweni ukuthi bazoyakha kanjani niphathene kanjani nomakhelwane bakho khokho ngiyabathanda kakhulu nabo bayangithanda noma ke phela inhliziyo zabantu ungeke uzuzazi futhi ingeke ifane abanye basuke bethi awuthwele abanye basuke bethi awunelwane basho yonke into abasuke abanye bethanda ukisho kodwa siphathene kahle because ezami imbuzi zidla izinkwa komakhelwane bangangibeki icala so siyaphilelana abanye bashawe indlala athi umuntu ngilale ngingadlile ngiphaka ukudla ngikho impuphu hamba yodla kushuthi ukuphilelana nokuthembana uqinisekisa nje lokho mbukeli angithi ugogo ubuye futhi ebomfundisi njengodlozi labadala kunesikhathi lakho nothi ngesonto bomakhelwane bami siyathandaza siyakhonza bephume bonke futhi beze bezokhonza kanye nawe yebo mhlawumbe mawungasinikeza umehluko wokusetshenzwe esigodlweni nokusetshenzwe ebandleni ngokwendlela yala ekhaya ungathini kubantu umehluko phela basemalini babumapholoba ngoba esigodlweni kuyabhadala ngoba umuthi siyawugaya solanda kanzima ukuze kube khona into ezimpumelelo kubantu but esontweni sisebenzisa umoya amanzi wakuphiwuza into esiphiwe nami ngikhule ngayo ekhaya uma ethandazela abantu ebasindisa ngamanzi so ke silwa namadimoni nje abantu abasuke bengenamali abanye bengasebenzi abanye bengakhona ukuthi basifake njengeinyanga siyobethela emzini yabo kodwa ngenze sure ukuthi okay mangithi ngisisiguqo noma inkonzo emzini walowo muntu ngiphume ngezokhokhelwa ngifike ngimsize athi hayi sengiyalala bekungasalaleki kodwa lokho suke sikwenza mahala ngenxa ukuthi asifanani emaphaketheni umehluko ukuthi kusuke kusetshenziswa umuthi ngala kusuke kusetshenziswa amanzi
DLOZILABADALA ake sikhulume ngento ethi ngokujwayelekile abantu besilise kuhlale benethola inhlamba ethi awubani uthwele kodwa wena njengomuntu wesifazane makukufica kusuke kudinga ukuthi nawe iba namandla njengomuntu wesilisa osukazi ukuthi akakwenzile lokho kodwa amandla akhe athi isho bengathini akunendaba. Ake sibukele ukuthi ke ugogo mayithi akathwele uyakwazi kodwa ukuthwalisa umuntu ngoba kunabantu abathi bona basayifuna into ezolokhu iciciyelwa ngemithi nani bafuna into ezofika ihlabe esikhonkosini bakulungela ukukhokha. Abapholo angingakhuluma amanga angithwalisi umuntu. Awuthwalisi wena. Wenzani pho ngoba bonke abantu abaselethi into wena iyabalandela inhlambe enjalo ngenxa ukuthi izinto ziyenzeka. Kukhona nje izinto esiphiwe ngokuhlukana kwethu sayiphiwa uNkulunkulu sayiphiwa ngamadlozi ethu ehlukanayo ekuthwaliseni ngibuka othwele nami ngifana nje naye noma phela ngisuke ngingazi kakhulu ukuthi ekuthwaleni kusuke kuba kanjani kodwa ngisabe nje into yesithwalo because abanye bathi sibathatha isikhathi esincane kanti mina ngisakuthanda ukuphila futhi ngiphilisa abantu nezingane zami ngiyayithanda nabazali bami ngiyabathanda umndeni wami ngiyayidinga iphila so isithwalo ngingasikhuthazi futhi nakumuntu ngoba impilo esheshayo iphila igcine seyishesha naseyintweni ezithile khona izinto esizibuka zizinhle emehlweni ethu lisho njalo iBhayibheli kanti isiphetho sazo siwukufa so angikholelwa esithwalweni kodwa ngikholelwa ekutheni lokho wawuphiwe ngamadlozi akho noma ukuphiwe uNkulunkulu kumele ukuphile kunje ngoba kunjalo so lento sokuyiphiwa asivuselele yona ngoba akekho noyedwa ozalelwe ukuhlupheka kahle akekho futhi ozalelwe ukuthi athwale kanzima kahle izinto ezithile zisuke zisicindezela size kungathi impilo yethu yasafa kumele sibheke lezi zinto siyisuse kuthina bese sisala nenhlanhla esiphiwe yona sengeze kule nhlanhla esiphiwe ngabantu basemakhaya abangasekho. Iningi labantu lithi yebo ungahlola ngekhanda yebo ungahlola ngeshoba kodwa mase uhlola ngamathambo umastermind ungaqinisekisa ukuthini lokho ngoba nala ekhaya kuthiwa kubo kwangqongqosho amathambo. Bonke abantu bahlola ngokuphiwa mapholo ngeke ngisho ngithi abangahloli ngamathambo abahloli bonke bayahlola abantu ngaleso simo abasuke bephiwe kusona mina ngaziphiwela ngasethambweni kakhulukazi na ngeke futhi ukuthi ngithi angihloli ngekhanda because mangisesontweni asuke ngekho amathambo but ngiyahlola shuthi kusebenza umoya engcwele kuphinde kusebenza isiphiwe ngasinikezwa kodwa kuthiwa gogo ikhona into othi ayiyabona ke le ngizocela ukuthi siyingene le esigodlweni sike sithi ukuthinta isikhwama sisikhulumise kabili kathathu siwachithe phansi akhuluma indaba kuyiqiniso yini ukuthi kodwa ajule ngalendlela exaka ukwenza amathambo amathambo ajulile but amathambo anemfihlakalo yawo ewodwa because mangizophuma indlela yami ngiyakhona ukuya kuyibheka ngibhekele mina emathambeni indlela yami izongithatha ingibeke kuphi ingakho mawuthe ngizofika lapho ngo4 kodwa ngikubona ufika ngo7 ngichecka amathambo hayi mangisheshe ngisuka la athi amathambo konkinga lo muntu uzofica ngekho amathambo ayasiza because wona yakhona kumina ukuconnecta nami angikhiphele ikhambi elizosiza umuntu kwesinye isikhathi ke kwenzeka umuntu afikele ekhaya ehlole emathambeni athi impela uzolashwa la ekhaya afika amathambo athi angimise enyangeni ethize sendaweni ekutheni because ngeke ngimsizela kumele asizakale ngomuntu ukuthi kwesinye isikhathi athi mthathe lo muntu before umlaphe umsesihlahleni esukuthi lamathambo ngizolalela wona ngise lo muntu kuleso sihlahla bese ngenza lesimiso salamathambo ngoba wona yakhona ukuthi angikhombisa ukuthi kwenzakalani empilweni yakulo muntu kuze kube impilo yakhe isibheke phansi noma usegula ngalendlela ukuthi akusavuma sinde so ilamathambo engeke mina ngiwaphasise esayidini lami ngoba mina yakhona ukuthi ngiconnecte nenkinga yomuntu nangendlela eyenziwa ngayo bese khona ukuthi anginikeze indlela ewumhlahlandlela yokuphila kwalowo muntu. Gogo uthi wonke umuntu ofuna ukuyothwala before ayothwala la cabanga ukuthi kuthwalwa khona akeke eqalela ekhaya aqala
uzomenzela lila sinamba okhuluma ngayo akaqale nje impilo yakhe ayibheke kuqala ngoba nasi isithwalo umuzo vele usibeke odakeni nje luzobihlika udaka makunethi imvula so noma ngathi uyolanda into ephila kangakanani kuyenzeka umuntu alande into ethi yaphila ifike yena ingamphilela ibaphilela kade ehamba nabo nengoma emnandi lapha ethi mawufuna umende uyothola kaNgcobo ekhehleni mama nosisi hey Jehova gogo bayakhala bathu nani emnandi lapha bayethu ukuyithinta beyithinte lo babazi kuzobabazi bezwe ngabo ayikhona impande yabo mama abasuke bekhathazekile kodwa futhi ikhona imithi engingayikhipheli abesifazane abangashadanga ongibamba ngqi lapha kufuneka ukhiphele umuntu omaziyo ukuthi lo muntu wakha lelikhaya ufuna lingabhidliki abesela khake bese kuba khona labo kabathi ayithina asakhi emakhaya nje kodwa sihamba nempilo so zikhona ke nezabe eceleni esuke zibhekele labo abathi nje sihamba nje mkhulu laba bafensayo bafuna kuma imoto enhle bafuna indoda maye kwazi ukuthi athola ithuba lokuya nayo ucansini imhlabe ngo4000 ajabule nje abe nemali lokho nayo futhi indoda efuna ushuka mama bazothela imali konke lokho nakho hayi kukhona mana ke gogo asikhulume ngalothi na indoda ingibalekela ihamba nomunye umuntu manje ngifuna ngibuyisele yona gogo sekuphela amaviki amathathu sekuphela inyanga ezintathu unyaka wesibili manje yabona nje bali inkinga ziningi ezimehlelayo ngokuthi ubaba kaPotshoza akasekho ekhaya awamaphiphinyefu khona ke lapho bhuti uyabuya umuntu ohambile nje somshona lapha kumaphiphinyefu maphiphinyefu amphiphe ambuyisele ekhaya ithanda engathanda indoda yabuya izobuya mayengeke imthathu inkosikazi iphinde ithayisamdingi noma ngiye ngiqale naye ngimcheck amaphutha akhe ngoba kuyenzeka athi ifuna umuthi okubuyisa indoda kanti indoda imbambe nenye indoda abesethi mayise ngithi uselahlekelwe indoda ngenxa yesijezo sakhe uyajeza mayise ngasakufuna ukujeza manje sefuna ukuthi le ndoda bese iyabuya ukuze kufezeke isiprofeto sakhe kodwa ebonile cha ke sekuye ngithi ke mina ngicela sikucheckele kahle sikubuka ukuthi uphucwa ngempela noma uziphuce wena umendo wakho ukuze sisebenzise iqiniso singadlali ngengane umuntu siyikhiphe itidlo zilawo seliyikhiphile kodakeni mina ngiphinde ngiphindisele odakeni usibukele loya idatha lakhe lincane udinga le number yakho kanye nama directions inamba yala ikhayitho 078 544 1736 siphinde 078 544 ababili 1736 gogo mawungabuza umuntu ukuthi kukuphi la asimsuse noma eSeven Station noma simsuse emarket as long as ezofika la ekhaya ucela nje ukugibela imoto ezomehlisa mehamba ngemoto ucela ukugibela imoto ezomehlisa eposini kaMqineka ufuna uke Adams eposini kaMqineka bafike bamshiye nje istopini sekuqalile ukushisa ke wonke umuntu uyangazi mawuthi ufuna nje kaMakhosi umngoma ezangomeni abanye bathi semakhwantamini abanye bathi lapha yana esontweni hawo bazokuthatha abantu bakubeke nathi sikunikeze idirection ngamafoni gogo singayibuza imibuzo thina ngoba sisuke sihlalela ukuhlala nani bese sibuzela abantu kodwa isuke iminingi imibuzo engabuzwa abantu ongangokuba eminye yayo baye bebune ngathi thina siyayishiya kodwa wena ngokucabanga kwakho ezintweni ezimqoka okucabanga ukuthi ifanele ngabe bazazi ngawe noma ingasizoba ningi mhlawumbe imbili noma ezintathu ongazisho nje ukhulume nabantu kusukela manje bengathi nje kubabukeli bethu ake baqinisekise kakhulu ukulungisa amanzi amnyama ngoba amanzi amnyama ayakunakalisa ukuphila kwabantu futhi ayayiqeda ingcebo nje nenhlanhla kubantu baphinde gogo bathi indaba umlungu engakaze ethi unamanzi amnyama wazalwa ngamanzi wadabuka emanzini loyo kushuthi kodwa uyophuma umuntu obovu la so kunzi bani akuvamisanga yebo nabo sebeyayidla imithi futhi nabo sebeyashayana futhi ngomuthi nabo siyabalapha namandiya sewalapha hayi kodwa siwaficile amandiya lapha isikhathi esiningi nje amathathu
ayahlupha amanzi amnyama kubantu and abantu abawanaki amanzi amnyama and isikhathi esiningi phela thina sikholelwe emadlozini la benza khona amanzi amnyama ngokwamadlozi msamo bephendula lemsamo yethu banakaliseke bavulela amanzi amnyama. Engaphinda ngiqinisekise futhi kubabukeli bethu ukuthi umhlushwa idlozi hamba uyolilapha ulithwase uliqede idlozi lakho ngoba uma ungalithwasi nowafelwe inyanga naye umphendule namhlanje ukuthi wena ukhona yini owafelwe inyanga ngoba besethi esophehlweni awusuke sekuenebhadi ke lo muntu loyo suke kufuneka asukume ngempela afuna inyanga ezomkhipha ubudlozi balapha ya la ikade thweswe khona ukhamba abesephenduka avule ubudlozi bakhe kabusha shothi ubuyisa idlozi lakhe ebunyangeni benyanga abubuyisele phezulu kwempilo yakhe aphuma hambe futhi aqhubeke lento zakhe zedlozi ngoba okubalekile ukuthi uma usuliqalile liqede uma likuphethe lilaphi ngoba idlozi liyahluphekisa. Unayi contract kokho? Angiyazi contract ba. Imali esheshayo? Anginayo ba. Okay. Ningizimu Afrika behleli nogogo ke umakhosi emngoma waziwa kakhulu ngodlozi labadala sisemzini wakhe umuzi wakhe lo nganza kwethu akaqashile akawubolekile kukwakhe njoba nibona nje siphi inombolo futhi okugcina salukwazi 078 544 1736 ingayinhleke indaba yokuthi wena nami siphinde sihlangane khona la kwamakhosi emngoma ake nimsebenzise lo mama nimsebenzise kuze kuqala usimelane. Bye bye. Thokoza. Abulayo nabahluphekile bebasondela emkhunjini yalokhalezo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yalokhalezo ishiteni mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela emkhunjini yalokhalezo Webabiyamba lenqola yeyigibela umkumbikano wa nawe sondele emkhumbini kanowa khonozo khonolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala